kulungile cha asibonge kwaba sebephawulile ama minute ngizosho into ngifuna ukunithela ngiyibonkomo abantu ababerana i-Constitutional Assembly is our current president ubaba Cyril beno Ruth Meyer wayemele i-National Party njengamanje that is now 30 years ubaba Ramaphosa beno Ruth Meyer baya advisorana lapha e-President's Office e-Union Buildings kusho ukuthi kusaqhubeka lento ababeyenza 30 years ago bekwi-Constitutional Assembly uma nina aniboni kodwa unalo 30 years of knowledge ukuthi kwenzakalani upresident wethu implement izinto abavumelana ngazo 30 years ago uyazenza njengamanje hamba uchecke online who is his current advisor ucheck uRuth Meyer ukuthi akaveli yini as the advisor of the president umbuzo wami uthi azoza advise ubaba Ruth Meyer advisor ngantoni yini le ayeke amakhehla amnyama amakhehla akhulele emzabalazweni afuna ukadvise umlungu yini ashoda ngayo noma yini elethwa uRuth Meyer ezobuyisa umhlaba wethu na ucabanga nje wena nje uyihlalele la uhleli khona uma kungasikho ukuthi asiqhubeke la sigcine khona one lawyer number 2 lawo ma minutes akuye ke yena nje upresident wethu unawo not nanithola ithuba nibuzena ngqo uthapha ma minute navumelana ngokuthini ngoba phela umizwe nithi likhululekile lawo ma minute must be made public kodwa manje kukhona la bebewenza behind the scene ukusho ukuthi angekho ezandleni zabantu ngoba u30 years uphelile those minutes must be declassified kusho ukuthi angabasavikelwa ukuthi angasondezwe ebantwini isizathu sokuthi angasondeli ngoba bayazi ukuthi compromise yonke into esesiyibonile in 30 years so ayatholakala so eParliament what we will do sizocela ukuthi masi declassify so faka isicelo sika request of information act bese ukuthi enziwe public okumnandi ngoba upresident wethu uye vele owaphetha kuye and so ke sizowenza njalo ke nani 22 balani ngakhona nibokwenze njalo ayatholakala akhona kodwa aboshiwe ngoba izinto lezi uRupert naye ethanda ethakasile adamane epotshoza on media ukuthi nazi ivumelana esavumelana ngazo omazibuse babelungu athi nangu Thabo Mbeki wasayina apha esayina on behalf of utata no tata basayina apha iningi into eyenziwa engakhulunywa engakubeka nje kuqonde ukuthi umkhulu badlala ngaye kakhulu ngoba uthena sebemhlukanise no baba uOliver not uOliver but uWalter Sisulu uRaymond Mhlaba uMark Maharaj washesha waphuma oAndrew Mlangeni to mention a few khathe sehlukene nabo babemvakashela yena yedwa bese bemfaka umqondo othi uzoba oqala omnyama uzoba upresident kwadayiswa lelo phepha nje kuphela kwakushiwo njalo uzongena emlandweni so ke sicela ukuthi sisale sesiyiqhuba lento kanje so utata uma balalela on that angle bona on the other end bafakazela ezinye zezinto abangasamtshelanga zona abazozenza automatically uma umkhulu evuma ukuthi hayi kulungile ke ngikhipheni so part of the condition yokuphuma kwakhe kwathiwa hlakaza umkhonto wesizwe okwakumkhonto abawufonywe ngama-60s awufonywe uye kwathiwa uhlakaza njenganini amasotsha kuthiwa mawa beka izikhali zawo phansi angithi leyo nto yadala leya nonsense eyenzeka ku World Trade Center o Terry Branch bangena
ngama military cars bebhodloza kubhizi kuxoxwa lapha thina siphethe ama briefcase bangena nebhamu ngoba bengayifuni le nto nani ixoxa lapha ezophuca umlungu isinkwe emlonyeni. After sebehlakazile kanti kwakwenzeka ukuthi ningathi go and regroup niphinde niqale impi sezivumelene. uChrisani bamshaya nje ngoba even i-bodyguard yakhe kwathiwa mayihlale eLusaka ingeza South Africa ngoba akabi safe. Kodwa yena bavumela ukuthi weza la ngoba ezoba ingxenye yengxoxo. Wazwakala ama-views akhe nayikhuluma ethi sifuna umuntu omnyama aphile njengomlungu ba-own ama-factors of production okuyi-land, buildings, owners equity and labor. Bambona ukuthi lo uyena khandashisa lo and lento ayikhulumayo iphambene nale esivumelane nomkhulu nayo ejele eseyedwa. So to Chris uzophazamisa. Yingakho ngo1991 eWestville first ANC conference the unbanning of ANC first conference wakhethwa uTata as a president. Wase kukhethwa uThabo noChris 50-50 bebambene ngamavoti ukuba udeputy president. Why? Uhafu kaKhongolose wawufuna uThabo, uhafu ufuna uChris. Kwathiwa ayike nayinje isiyabheda. Mkhulu uyothi na usupresident uzoyikhethela phakathi kwaThabo noChris. And then kwakubaqhatha lokho kwangafanele yenziwe le yanto. Ngoba sekuzwakela ukuthi uwe wena ungivalela ithuba nawe ungivalela ithuba. Kwaba ukuthi ke izindala zombili. Akashaywe koyedwa akafo yedwa. Naye fo yedwa it's an automatic ukuthi lo munye ingabe saxoxa. Ingakho ke kwasekhetha ubaba Walter Sisulu waba udeputy kaMandela. Okwesikhashana until 94. Ngishare nje lento ngoba ngivuse usinga yilema lama minute eCodes. Sizowathola asisho njalo i-media platform na ungibona njoba ngithule ngizama ukunivukuza. Nginivukuza ukuthi iqala ake ngihlakaze ukhakhayi ngibona ukhakhayi lweniqinile na. Nizokumukela yini lezi zinto engizozisho. Isizathu mina ngihlale u24 years ngitrainer studying lezi zinto. Umyalo wawuclick ukuthi ungajoyini lutho ngoba whatever okujoyinayo kuyisystem so iyakungcolisa. Ngingena manje ngoba sekuzwakela ukuthi ngiphethe indaba yezomhlaba nomlando ukuqondisa. So i-platform sizoyivula ukhona umuntu engicabanga ukuthi ongilekelelayo ngokuloke eqoqa lezi zimvo izovuleka nasivulekile bese ke siqhubeka kodwa isikhona zikhona inhlelo so nizoyithola maduze yiko ngivuleleke ukuthi abasenayo mabangibize ngisondele but kuzohamba sibe organized ngoba bekukuningi lo first 6 months we had to hit the ground running. Sifike nakuthiwa ezomhlaba ngingangingizi ngishaya ikhanda straight ukuthi nansi into esihlule for 30 years. Ingonyama Trust kwaba umhlangano wokugcina weshamthetho sakwaZulu before 1994 elections. Kwaba i-direction eyanikezwa umntwana kaphinda ngene the late ngokuzwana no the late FW de Klerk. After umntwana kaphinda ngene athe akeze ukungenela ukhetho ngoba imfuno zabo zinganikezelanga engxoxweni. One of those was ukuthi babefuna i-federal system okusho ukuthi umazimele njenge-province ukuthi siyimele. Kwase bethi singamane singayokhethweni ukungangeni kwamaZulu okhethweni ka94 kwakuzokwenza ukhetho luka94 lube unfree and unfair uma abantu abaningi abangamaZulu bengajoyini. Then yingakho ke i-IFP yajoyina around i22 zika-April ukhetho luzoqala nge26 ama special votes ka-April 1994. Then
lo mhlangano ubanjwa just before the 10 of 1994 kungani ubizwa ukuze kube semthethweni ukuba khona kwento ekuthiwa uNgonyama Trust. Into sesiyibanga njengamanje after 30 years ukuthi ezingxoxweni zikaTantu Mandela nabelungu bazwana ukuthi ezomhlaba zizuxoxo ezidlangalaleni zaxoxwele isitha. Lokho uyakuthola kumhlangano bebewubamba eBrandhurst umuzi kaOppenheim. Now laphana kubaba uCyril noRuth Meyer bona bakhanda le Constitutional Assembly beza nokuthi constitution izoma kanjani kwaba yesikhashana until 96 lapho isishicilela khona ngokusemthethweni ngoMay. Then iNgonyama Trust isigaba somthetho owashaywa esifundazweni sakwaZulu kuphela. So kuyindida nasikhuluma ngokushintshwa kwemithetho yenye yezinto esizibuzayo lapha kwikomiti ukuthi kuza kanjani isigaba somthetho oshaywe esifundazweni kodwa bese uyolawulwa kuzwe lonke ungqongqosho wezomhlaba. Akuyenzi ingqondo ngokwezomthetho lokho, because then it means unational akanamsebenzi noma uprovince akanamsebenzi uma kuzothinta ehlelwe esifundazweni kodwa ilawulwe kuzwe lonke. Ingozi yalokho ukuthi kusho ukuthi usuthi namanye ama-province mawabe nayo iNgonyama Trust uma kukhona iNgonyama Trust kodwa ebheke abakwaZulu kuphela. I-dilemma as a government oyidalayo uma uzothi lento mayiphathwe kuzwe lonke kanti bekumele uyiyeke iphathwe kwaZulu. Isizathu ungayidonsela amanzi ngomsele ngoba nabanye bazothi ke siyayifuna. Ingozi lena ke uNgonyama Trust law wavunywa as part of ababexoxa ngalezo sikhathi ukuthi lokhu i-compromise amaZulu ayimukela uma bezongena okhethweni ukuthi singamane singangeni songena kuphela uma ezomhlaba zibuyela ngakithi. Nakhona sesikhuluma lembijana ka 2.8 million hectares of land. Umhlaba wethu yiwo wonke owubonayo kwaZulu kodwa ubuyile wonke ugweve nabelungu amangisi nama-Afrikaner nabantu bangaphandle. Usazobuya ke ngoba siyazi ukuthi sizokwenza kanjani lokho. So iNgonyama Trust umbango okhona phakathi kweNgonyama njengamanje ukuthi ke ithi iNgonyama is the sole trustee, kusho ukuthi uyena mnikazi wayo yedwa ngokwezomthetho. This is a legal framework. Okusho ukuthi bekufanele kube namagunya amgunyaza ukuthi kube uyena o constitute lelo body abakhethe phela abantu abazohlala laphana ke kulelo board uma into kungeyeNgonyama. Kodwa uyayikhomba ukuthi ukuxabene ubendle ngoba on one end lento kuthiwa yenzelwe iNgonyama, on the other end kodwa ilawule usopolitiki. Manje usopolitiki ohlala for 5 years bese elawula lona ohlezi permanent. Njoba nje the late king ehlale almost close to 50 years. Kube sikhuluma ukuthi uloke kodwa ephathwa amadoda lawa lokho ngena every 5 years. Bese engabi nama powers. So kunenkinga ngale sigaba ukuthi ama power ashiwa kuhulumeni anganikezwe iNgonyama. Okwenza ukuthi ke ukuba umnini walowo mhlaba kube questionable. Kodwa futhi isizathu seNgonyama Trust kwakuukushiyela amaZulu nezizukulwane ifagugu lomhlaba. Kucatshangelwa 30 years from 94 ukuthi ngazathi kuzohamba kufika isikhathi lapho kuzoqoqwa kwasani ke umuntu omnyama aphucwe konke. Ngenhlanhla embi amaZulu yowodwa anesigaba somthetho bese eba nalo mbijana ka 2.8
into esibangayo manje sibanga ukuthi kungana amazulu engathi abtreatwa ngcono abantu abasazi ukuthi azange amazulu avuma ukuyokhethweni uma lolu daba lungalungiswanga. Umlungu unenkinga nabantu abamnyama babumbene abayinyanda ngoba bayiphimbo nje bebumbene nje bengasho ngolutho. So umlungu kuyathanda ke abephakathi so ke lo Roof Mayor nje ngakutshela ukuthi uyena lo o-advisor ku-president wethu ukuthi ake nihlakaze leyanto. Ingozi yeNgonyama Trust is that iboshwe ngokomthetho waseNtshonalanga. Nansi inkinga yami. Nana sikhala ngezomthetho ukuthi simdlwembe asifuna ukulawuleka. Umbuzo wami wodwa silawulwa ngamuphi umthetho wakabani? That's my problem. Mina ngufundele umthetho uma ngifunda upublic law awungitsheli lutho ngodingiswayo ebusa lapha kwaZulu. Ungitshela ngoRoman, ngoDutch, ngoBritish law. Uma sifuna ukubusa lo yamhlaba ngale ndlela esifuna ngayo kuthiwa we are illegal. Kusho inkantolo nayo yaseNtshonalanga. Kube ngcono kube lenkantolo esiphikisayo yilena yamakhosi uMehlizi bese yasiphikisa. Asinankinga phela uma enye inkosi izohlala bese ithi hayi lento eniyenzayo lapha yikho. Batshelwa yibona laba ababesendezela izona. Animzwanga uHelen Zille naye ethi na umhlaba uhleli uphethwe izinja lapha kwaZulu kuthiwa iNgonyama Trust uvundile fanele uyothathwa. Isho ukuthini leyo nkulumo ijulile leyo nkulumo ngoba isibuyisela ku1879 lapho wathi uKing Cetshwayo umpela angamane kwenzekayo kwi-ultimatum tree isihlahla somnqamla juqu lapha ngakwaNcobo kwaHloma endlini ku-N2 leso sihlahla silapho la yadedelana khona ose Chelmsford njengoba sekuthiwa Chelmsford Dam nje kwakunywa amadoda lawo njengoba intshinga yo dam lapha eNewcastle emajubisi ibizwa ngoChelmsford nje bayahlonishwa amadoda belungu ehlonishwa ezweni lethu ahlonishwa ngamagugu nemifula yethu thina okwethu kuyacishwa. Ngizama ukuthi ke into ebangwayo kubangwa ukulawulwa iminyango abelungu abayigadile ujustice ezomthetho bese begada ufinance ngoba lezo zinto zumgogodla wokusiqhoqhobala kwabo. So nakunomuntu omnyama ophethe leminyango kumele belo bembuza nakho namhlanje sesiphucwa ke nelicense yesikhatshana yokubusa kweThala Bank. Isithathiwe nayo. So valiwe manje. Angithi ezobani imali ezilapha eThala Bank akusizwe yini ezabantu abamnyama? Ezabantu abamnyama. Akuze ukuqhamuka yini uadministrator womlungu bese kuthiwa uyena osezophatha lawo ma-account. Ma-account is about 250,000 account lapha ya. Imali zenu lezo eziboshwe lapha seziyodliwa umlungu. Uyazi kusho ukuthini ukuphatha leyo mali umlungu? Kusho ukuthi une bankable balance sheet ongayenza noma yini ngoba uyathenjwa wena ukuthi imali uyiphatha kahle. Kodwa yabani le mali oyiphethe? Yini amazulu angakwazi ukuyiphathela imali yawo? Sikiyeke kanjani ukuthi i-Reserve Bank iphathwa ama-shareholders? Amadoda nje emizi nje ahlalayo bese enquma monetary economy no microeconomic policies of South Africa kunquma amadoda ehlalela nje emzini yawo angakhethwanga futhi awakhethwa la madoda. Kodwa phethe ibhangi ngodla ilibizwa ngathi ibhangi ngodla kuthiwa South African Reserve Bank of South Africa. Kodwa lo South African Reserve Bank awulawulwa upresident of the country. Mina ngisho noma ngabe ubaba okhanyaho umnyama akazilawula ulawulwa yilawo madoda ma-shareholders. Akezwa ngathi ukhanyaho uzwa ngalawo madoda njengoba esevele waphuca le license uye kodwa manje akayisholongo utsheliwe yilabo ongakazi babone bese ke kuzoqhamuka uMinister of Finance enze ngathi uyena kusuye kwenziwa sengathi ambani nohlola paper book noma i-front page ye-USA Today nge-20 zika June
ethi uOppenheimer huye owayefaka amandla emva kokuwina kwe-ANC ngo-94 kusho ukuthi uyena ophethe South Africa. So nje basasigubha uMandela thina sithi usikhululile hayi kukhona indoda ehleka yodwa ithi hayi ngibabambe la bebancane ngakhona. So indaba engonyama trust is deeper than just ingonyama trust kubangwa amandla ubani olawulayo ngoba ingonyama ayikwazi ukuthenja ukuthi ngawuphatha lo mhlaba. Fanele kube nomlungu phakathi. Uma singashintsha sithi awuphathwe ngomthetho wamaZulu sokuthi hayi ke ayikho emthethweni leyo. Ayikho emthethweni kanjani into ibizwa ngathi? Ngoba lo mhlaba lowani izizwe isizwe sakamthetho nje sinomhlaba omningi lapha ngaphansi kwengonyama trust. Okusho ukuthi umbimbi lo lomakhosi lawo 300 alapha kwaZulu ungenaphi umlungu kuleyo nto ungenaphi omunye siyiphathela umhlaba wethu nakhona sawulwela sawufela sisho ngoba sasiseyinkalweni zoyisemkhulu bethu belwa lezi zipi. Namhlanje akusekho emthethweni kuyiphathela. Yilento ebangwayo sibanga lokho ke manje la sekuzomela manje kuhlengahlengiswe ke umthetho lona ngoba manje umbuzo uthi kanti mina ngibusa kuphi entweni yami lapho kusancane ukuyeka ukuthi awukakathuthukiswa awuthuthukiswa ngoba kuthiwa ngoba ufuna ukuyiphathela ngeke siyifake inkonzo phakathi 2 umhlaba wakho futhi sowenza sure ukuthi awukho bankable kusho ukuthi angeke uthole imali ngalo umhlaba wakho ngoba uphethe ngendlela yesintu. La umuntu kanti anishongo into intando yeningi iphi kanti intando yeningi ayikho intando yeningi umlungu etshela wena kodwa awubuke ububhanqa intando yeningi umlungu akayidingi yena ukuze achume eSouth Africa uyingcosane njalo yena ochumile wena oyiningi uyahlupheka kusho ukuthini ukuthi i-rule of democracy ne majority isho ukuthi umningi ekuhluphekweni. Now ku reject umlungu ukuthiwa into enomlungu phakathi ukuthiwa umukela inhlupheko. Now uvuma into yomlungu umlungu fanele abe ngaphezulu uzwana kwakho. Isho ukuthinta belungu bethi be8% kodwa bethola izihlalo zibe ningi eParliament kanti asebenzisanga yini ukuthi nimele abangaki. Ningaba baningi nibe baningi kodwa nimele nase kusho ukuthi umlungu nomlungu unesitulo sakhe ke eParliament. Ungeke nithi no 8% thina so 92% but is competent nani size kuthiwe thina sesiyi minority thina kubelungu. Kodwa nasibali inamba thatha umlungu umbeke ngapha thatha umuntu omnyama umbeke ngapha sibaningi ukubadlula kodwa yile formula ishintsha kanjani nasesilapha eParliament thina sibancane kodwa umlungu omningi kodwa mncane umlungu noma singabala njengamanje. It's about a system but akhe asidlule asize kulena yokuthi thina safika ngo1815 hayi ke angithi ke ile mfundiso ze education system angithi ngintshelile ngathi eBritain ngo1835 bathi asishintsheni education system yase-Africa sibafakele imfundo yase-West ukuze sikwazi ukubalawula uyalawuleka umuntu owazolimi lalo omgqilazile ngoba umtshela inkulumo ayizwe kanti uright lo ngezwe athi mina ngikuzwa ukuthi uthini ngoba akakwazi ukuqhubeka ephambili ngoba ngiyifundanga so uncamalala obahlula lapho ukuthi angifundanga mina bese bethi hayi ke isigebengu kanti bakufuna la ongazathi umuntu understandayo ngoba vele siyahlupha thina abafundile we are full of understanding but we only understand the white man as some understanding umuntu omnyama awu understand nala uthathelwa izinto uzi understanda ngakwendlela umlungu akutshele ngayo lamaqiniso njengoba ngwaveza anganabhalwe yibo futhi abelungu. Inkinga yethu ileni ngo1816 okay ake ngiyithathe kulo nothi nje thina sifike ngo1815 uShaka ngani uhlala esihlalweni ebekwa udingiswayo ngo1816 so ke kusho ukuthi sathi nje sifika la sasibuya khona sabe sibeka uShaka ngoba kunomlando nje wombuso wakamthethwa loyo uzothola incwadini kaA.T. Bryan published in 1929 obhaliwe nje ichapter ethi the paramountcy of the Mthethwas that is before 1816
sikhuluma umlando lapha nje empangeni. So le siveli out leyo history ethi sifike ngaleso sikhathi iseduze kakhulu. Abantu ababezilambi yibo kanye abelungu into abaxabanisa noDingane bengamfuni nje kwakunosiko lokuvuna awumane ningene emasimini nivune. Abelungu babonakala nasebehamba lapha endaweni zethu babona bekhikhwebu lapha ensimini yamakhosi. Ayibalambile basuka la eKapa. Kwaba into yokususa umsindo ungakwenza lokho wena ngalesa sikhathi sokubusa kwamakhosi amasimi asevunwa wena. Ukuthi ulambile kusho lutho phela khosiza khulekela ungene uyibike ukuthi ubani waziwe hlaliswe phansi uphakelwe uhlala uphumule uzohamba mhla usuphumulile. Akusho ukuthi itshontsha. Baye betshontsha inkomo zamakhosi phela indaba kaBhongoza umfoka Ngongoma isuka lapho phela ubaholela ophathe lapho olundi nje yingoba babe after ukutshontsha inkomo zamaZulu begabe ngezibhamu. UBhongoza ke wayesetshela amabutho lenzani kanjena ke laba genge ayetshontsha. Thathana amahawu nime lapha emhosheni niwabeke emakhanda nonke ahlangana. Uma ume emgwaqeni lo yana uR34 obheke emthonjana ubazocabanga ukuthi awu nazi inkomo zamaZulu zilahlile lapha njobe impi yayilwa ngale bese nina nibangena ke kwabaholela ophatheke uphatheke yilo mhosha bangena ke bathi sebe ntomZulu ngoba wabulala kabuhlungu wenza lento ekuthiwa iambush ngesingisi. So ke bayaziwa benomlando wokutshontsha lento ukuthi good bangama good farmers ayikho leyo nto uba good kanjani ngento oyifica isikhona vele unless usho ukuthi ugood ekutshontsheni ngoba phela wawungenayo into sinali irecord udingiswayo nje umlando kadingiswayo njoba ningawazi nje nina kodwa yinto esixoxayo thina phakathi komlungu ke othi thina sifike ngo1815 nathi ubano neqiniso sibe sikwazi ukuthi wena ufike usuke lapho eKapa ngo1820 wafika eTransvaal ngo1845 kusho amabhuku aba wabhalwa ngomuntu omnyama abhalwe yibona angeke baphinde bayikhulume leyo mbudane leyo ingakho inkosi yakamthetho ukuthi umbude nje ngoba kwathi imbudane emhlayezele kwase kuthiwa igama layo. Okay, so ke ngizama ukuthi into engekho nje ngingakunikeza a lot of literature. Mina I can go as far as 1400 sikhona hamba ufunde umqulo ka 500 years of history of South Africa by Professor Muller ilapho nje engunikeza khona uzofika uthole ukuthi asasikhona ngesikhathi amaPortuguese bayawazi umlando ka Vasco da Gama ngabo 1498 kodwa thina betha sikho kade futhi emabhukini abo kuyavela ukuthi they came to Natal ngo 25 December. That's how they named iKwaZulu Natal as Natal. Ukuthi Natal kusho ukuthi Christmas in Portuguese. So into engekho sengikuprovela. Ngizama ukuthi ke kuningi hlelani lezi inkundla siqale nje sixukuze nje ukhakhayi sibone inkakhayi ukuthi ziqinile yini. Sithi nasuku umuntu ayikhethele ukuhlala phansi. Into ezosiphoxa ukuthi thina ke siwohloma endlini. Uyabona ke leli gama kahloma endlini. Yenzeka mhlazana kuzobulawa ilembe lapha kwaDukuza. Njoba abakwangcobo kuthiwa kwahloma endlini nje kwenzeka lapho phela isigameko amabutho ayaphuma thatha ikhali athi nayisendleleni bese yajika abuya ezohlala emalawini abo. Bahlalelani na ngoba itulo laseliboshiwe ukuthi umhlangano nombopho kaSithayi noDingane noMkabayi bazobe bese besoconga ilembe kodwa sengasho ukuthi balisoconga ngomyalelo kaGovernor of the Cape ethe makubulawa ilembe ngoba iyona ndlela yokuthi sikwazi ukuthatha ichweba la seThekwini esibubulundu in Durban, and that's how we were crushed. Ilembe lifa kanjani uzwa naye sebabuza belungu niqinisekisile yini ukuthi ilembe lifile
naqinisekisa ukuthi alifi ngesandla sabelungu na kodwa ngesandla sabafowabo. Lokho nje kwasibambezela for 200 years ngoba sazi ukuthi ubulawe yithi kanti ubulawa ngokumyalo wabelungu benenhloso zokungena badle izwe. Kusukela ngaleso sikhathi kuze kube namhlanje ichweba asilowni liphethwa abelungu. Awuzobhaliwe lapho umlando wabo nohamba lapho Finn Street nawuya lapho eXhebeni. Lo Finn angithi uye lo ushaka uFebani. Use Henry Finn and Farewell. UFebani wathi wena ukusho uFebani nothiwa Farewell. Wathi uFebani lo moya wathi uhlamba amanzi. That was 1824 abelungu befika esigodlweni. So uma abelungu befika esigodlweni kwabulawayo ngo 1824 uSwango okawundunankulu ngaleso sikhathi ozala inzalo yabathetha abasegodini. Igoda nje baseyigoda nje igoda lomshado phakathi kaMkabayi noSwango. Njobe ithuna kaMkabayi lapha eVryheid ebaqulusini inkulumo ethi sebaqulusini isukela phakathi kwenkulumo ethi hawu dadewethu kababa uhlabene njengoba sethiwa thina kusehlobane kusho ukuhlabana are you victorious ngokuthi usuthole inxiwa wathi ukuphi lapha angihlabene ngiqulusile kwasekuthiwa hayi usebaqulusini usehlobane iqhamuka lapho ke indaba. Zonke lezi zinto ayikhulunywa kodwa amagugu ethu bese sitshela ngabelungu. iVryheid njengoba abelungu bethe yabo baqamba amanga empini yasetshaneni ngapha eMkhuze yathi ilwa impi abelungu bathi ababe 200 or less than that bethi sicela ukunilekelela kanti iaim yabo ukuthi iyothi impi nasithulile bese becela nje ukuthi inkosi basikele indawo. Emva kwalokho azange bayixhase nokwexhasa leyo mpi but nangabe seyiphelile impi wahamba balanda baze baba 800 sebeyaqala sebethi iVryheid yabo Vryheid Republic njoba isikolo salapha eVryheid sabelungu sithiwa iVryheid Republic. Yes. Hey. Siyabonga kakhulu ndaba ezitha. Hey, sisidlile sihabule kakhulu. Uyazi ukuthi indlela oyichaza ngayo ususenze sabona ukuthi kudala sidlalwa siphinde sidlalwe abakithi abamnyama. Kuneqembu lapha kwaZulu eclaima lento ukuthi limele umuntu omnyama. Kodwa sibona lihamba phambili futhi ekudayiseni umuntu omnyama. Siyabonga kakhulu ndaba ukuthi nje usikabulise yonke into uyibeke obana ngoba indlela esifundisa ngayo nisenza ukuthi kungabi khona umuntu phakathi kwethu osengena phakathi kwethu asitshele okunye ngoba njamanje nisitshela izinto ebesingazazi kodwa njengamanje sesiyazazi manje ukuthi kahle kahle nansi into ekuliwa nayo. Siyabonga kakhulu baba. Siyacela ngenilanga mhla sicela siphinde futhi sithole futhi ithuba elihle elifana naleli. Baningi abarequestile asikwazi ukubathatha ngoba nesikhathi naso sethu asisazivumele ukuthi siqhubeke ngoba siyafuna ukuphumula indaba ezitha ukuze nangenye ilanga masicela siphinde futhi samukele ungathi hey isikhathi sami lapha yana saba siningi kakhulu ngagcina ngihlala kakhulu. Siyacela nje usho nje amazwi okugcina mase siyavala baba. Okay. Hayi ngiyathokoza kakhulu uma nithakasela lento inginikeza isiqiniseko sokuthi ngangizwe kahle enkosini uma ithi awuhlale nje ulinde iminyaka ewu20 usuqedile ukufunda usugogodile ugqokile umnyezane ukuthi ungawujoyini lo hulumeni ungayijoyini le system ungajoyini kwankampani kodwa wandise nje indawo yomkhawulo wokuqonda kwakho uhambe lamazwe uyocosha lolu lwazi ubuye nalo. Bengingayikhulumi lezi zinto nje obusho ukuthi bengifihlwe phi bekuyingxenye yomyalo ngoba nawuphakama nalamaqiniso awubulawa yiwa abamnyama bethunywe kodwa belungu. Umlungu uyathanda ukuzenza ongcono ahlale yena athi hayi nilwa not usho unamanga uyena uthamba oshaya lapha yana akunikeze ubadlana ukuthi nje udle kodwa athi hamba oshaya umfowenu. Njengamanje impi esilwayo mina ngifundele zokubusa kusho ukuthi ngingayihlakaza yonke lento ngisho nawo ama loophole kulento kodwa kufakwe imfundiso emntwini omnyama ukuthi ofundile futhi
ukuthi maqhubeke njengoba sithi nje sine judicial system niyazi ukuthi ikhonela ikhonela ukuzopreserve nokulondoloza ukubusa kwama British eSouth Africa nama Afrikaner ukuze ngoba kuumlando wabo lokho kodwa bona futhi khathi bethatha over bawushaya wethu umlando namagugu bawulahla namhlanje nongasusa isichuse sika Paul Kruger lapha eChurch Square ungasuka umsindo oyinqaba umbuzo uthi ingane nawe ushaya nje umthetho ka Force Removal Act awuzwe nje isihlungu somthetho ungaphasisa umthetho owubuza ubize ngokusiphulwa kwemizi yamadoda ngendluzula ukubize ngesigaba somthetho umthetho onjani lona esifanele sowugcine namhlanje lo umthetho okubuhlungu usasebenza namanje kunezinto ezisalawulwa ngokomthetho omdala ayikho inkululeko la yonke judicial system ayikhulumi ngoZulu nomtswana nompedi nomtsonga nomswati nomndebe ikhuluma ukuthi Audi alterem partem hear the other side of the story as well ukukhulunywa ngamaRoma namaDutch namaBritish so nasenivusa ngalezi zinto sinivusela ukuthi asisabanjiwe ngeinkulumo ezimnandi zezombangazwe sibanjwe ngokwezomthetho inkinga nawuthi uthinta lomthetho kusabela iBritain kusabela iAmerica kusabela iFrance kusabele ini usuyabona hayibo mina bayithi sengikhululekile hayi ukhululeke nje lapha engqondweni yakho uba ushiwe awukwazi ukuyithinta into omnyongo inalo ucingo hamba nje ulidabulizwe lase South Africa usuke eKapa uyofika eVenda ubona ukuthi amadrada boshiwe eboshwe nje umhlaba ohlezi ongenamuntu kodwa wawuthinta uzoqhamuka umnikazi wakhona lo mnikazi akasahlala nalapho seAustralia useNew Zealand ukuphi kodwa athi nginento yami eSouth Africa bese nina nisikwashwa nibekwe ngaphandle kwedolobha kuthi umuntu omnyama wakagibela edolobheni ngoba edolobheni aka-afford futhi akavunyelwa ukuthi abe nento kodwa belunga abasasebenzi namhlanje kodwa ayibalahlekeli imizi yabo esedolobheni bengasasebenzi ngoba enye yale mithetho icashise ama-benefits ukuthi abelungu bayohlala bethokoza ama-benefit ngokwezomthetho bavikeleka u-Oppenheimer nje ukhonela lokho wawuthatha umlonto waseSouth Africa ushaqa waba ngaphansi kwakhe u-Oppenheimer unemali odlula uhulumeni isizathu uthi ukuze inhlala kahle yabelungu ihlala ikhona ingakho abelungu babonelelana ngoba bayimbijana ba-right bonke bese kuthiwa wonke umuntu omnyama akabuyele eceleni ngalokho ngizama ukuthi ngiyacela niyikhuthalele lento ningakulaleli lokho inselelo enkulu nanibona kuliwe einkundleni zokuxhumana abamthinta umlungu bathintana bodwa abamnyama andangingeni leyo mpi ngoba manje ukhona oqhathile kodwa manje nasinganakile nathi siyayijoyina nase uyijoyinile uyibuza lento izosisa kuphi umlungu nganesikhathi nilwa wenza ukuthi ningasondeli lapha eduze kwakhe nizothatha izinto lezi agweve nazo umbuzo wami kuza kanjani ukuthi kube nendawo yamabhunu kodwa thina amakhosi asivunyelwe ukuthi sibe nomayibuse kodwa lapha eNorthern Cape kunendawo ethi uOrania belungu banemali yabo ezweni laseSouth Africa emhlabeni waseSouth Africa umhlaba obelonga kwinkosi uHolele lapha ngo1911 ucebile lamhlaba abelungu bayihlalela bodwa bayiphelela bodwa akekho okhulumayo leyo ndaba wena nawe usufuna ukuyiphatha njengenkosi yesizwe uyitshelwa yonke imithetho kodwa naba ake nihambe niyotshela laba seOrania ake nibeke ispotlight phansi kwabo basitshela ukuthi bakwenza kanjani ukuthi bese South Africa kodwa bathi bona banemali yabo banezwe labo bayihwebela baphila bodwa bengamabhulu banika obani bayaphinde eNorthern Cape ukuze izothola u2/3 majority kulolu khetho last year iFreedom Front Plus yathi izonikela ngamavote abo kodwa abakufunayo ukuthi kuvikelwe iOrania ihlali ikhona umbuzo wami lento yayikhona kusukela ngesikhathi kaBaba Mandela nabe safuna namanje ukuthi ivikele umbuzo kanti nihlaleke kuyo kanjani bekungekho emthethweni ukuhlala kuyo na nanisayilwela ukuthi defendwe namhlanje izinto ke abayidefendayo nabethi ba defend iconstitution bakhuluma ngeconstitution abayibopha singekho thina so ke lezi zinto ke anoyibuka asisuka lapha emva kwendlu sisuka kude nazo siyathokoza kakhulu thank you